Muzi wase South Africa isifundazwe sikuso ilesi sikaMthaniya ise-KZN district uMgungundlovu masipala kuzoba waseHawick umngeni yes umndeni esingawo umndeni wakwaNgubane into esibeka la eduze kwaleli damu sekucishe kuphela unyaka kunelunga lomndeni eliyinhloko futhi emndenini walo eladuka kwakukade nje kuzodotshwa wagcina edukile njoba ushaya umhla ka4 June nje kuphela unyaka enyamalele akutholakala lutho akho ngisho omncane umkhondo kodwa ke asizukwageqa amagula ngoba sihamba namalungu omndeni bazosilandisa nje ukuthi kwenzekani kuze kube manje yini eyenzakalayo baba awusinikeza amagama akho Aaron Ngubane Aaron Ngubane khona la eMpophomeni yebo awusilandise lo odukile uyini kuwena umfowethu owesithathu kubafowethu owesithathu kubafowethu wazalwa ngo1966 yes 22 September okay yeah awusithathe la ekudukeni uduka nini kwenze njani uduke ngomhla ka4 bafika abangani bakhe bamthatha bathe akuziwe ukuzodoba ehlalele nje kakhe ngaphandle bethamela isigcaki bathi akuziwe ukuzodotshwa la edamini elikhulu ngale eMidma okay bathe masebeqede eMidma hayi wathi yena ngoba la inhlanzi ziyagqoza asiyeni kule private dam hayi bavumelane ke bahamba bathe mabefika sebehlisa izinto wathi yena hayi mina ayisengikhathela angizohamba ngizohlala la emotweni nothi maniqeda ke sigoduke ke sihambe siye ekhaya hayi badoba ke labeza laba badoba laba behamba nalomfana wakhe badoba kwathi ngesikhathi zo7 bakhuphuka baya khona phezulu emotweni bafika phezulu hayi akasekho yena nemoto hayi babuyele emuva ke ekhaya ke badonse ngenyawo ke le distance ana lesuka la iyofika eMpophomeni bafika eMpophomeni hayi nemoto akakafiki khona kuze kube ngakusasa kangifonele kumkakhe athi hayi webhuti akathola ulangelehlelo uhambe nemoto akekho yabantu sengize ngakhipha imoto yakhe mina ngathi abahambe ngayo bayibuyise ekseni mhlambe ekseni obesebuyile hayi ngithi mina ayiwenze kahle ke mawukhipha imoto ngoba phela kusho ukuthi lo udlela amankobevu walala wayehlala la ehlala khona hayi kuze kushaya o80 ke ngisuke ke ngo80 ke ngibona nami ukuthi hayi ngeke lo muntu kwaba ngathi khona into emenzakale ngithi la ngila la ngikhombise khona lapha awu nayi imoto imile kuba ngathi ngaseplazini hayi ngisondela mangifika eplazini hayi nasi iskipha siphansi khona nebhodlela la lesminof hayi kungitshele ukuthi hayi lo muntu lo ngabe ubulewe waphonswa phansi emanzini into ebangukuthi ngithi yini uthi ngithi ubulewe kwakukhona ama cable tie kuleya ndawo akaye phansi hayi bese ngithi ke mina hayi thinta amaphoyisa ayafika amaphoyisa hayi afika izungeza imoto abheka ukuthi kwenzekeni hayi akubonakala lutho nje akukhadi lutho la akukho nambhudulo ochaza ukuthi hayi bekubhuduliswa na hayi landwe laba abahlambayo bangene hayi lutho kubeke kuze kubeke impela bese ngiwacela amaphoyisa ukuthi maphoyisa imoto le bazoyithatha ningathathile ngisho ama fingerprints ngoba phela iyakhombisa lento le ukuthi khona okwenzekile kuyena kwelomfana kalali ngaphandle hayi athi amaphoyisa hayi ngeke la bekubika ukuthi kulahle kumuntu hayi imoto hayi kungixakeke phela imoto ngoba imoto driver umuntu ukhiye uphakathi ignition ijacket ingaphandle okukhonjisa ukuthi lo muntu ukukhunyuliwe ibhodlela limile lapha lesminofa ayike bayithathe kanjalo wafika nomnikazi wemoto ke hayi cha imoto wathi efika nje weshaya ukhiye yayiduma
Okungixakayo ukuthi imoto kwakungani ishaya ama hazard imini usuku bonke kuze kushaya o9. Makushaya o9 kwakufanele okungenani ikhikhwe khombisa ukuthi le moto le ibelento ibikhaya. Asho nomlungu ukuthi hayi imoto ilishaya ama hazard ngo9. Kwafenseka ukuthi akulula ukuthi asondele khona ngoba izimo zinje. Abesethi ke i-security lapha emaphayipini lithi hayi ngesizwile isibhamu siqhuma kodwa kwangacaca seqhume kanye nje isibhamu ngabona hayi bese ngithi mina hayi mhlambe nje amabhoni phela adubulele yawazi nawo bayadlala ngepa hayi kuze kube manje na hayi itshela noma enhlama akukho nokuncane sesilande yonke into sagijima nabanamanga hayi lutho phela nje baqothula imali so ke sekuthe indodakazi ke sithi akithi into wena ke baba Msweli mhlambe umhlahlandlela nenkombandlela uzoba nayo ukuthi usilekelele abantu abaningi usuba sizile. Ngiyabonga. Siyabonga. Mhlambe uma bezodoba usuku kwangolesingani manje sakhumbula kwakumgqibelo. Umgqibelo ekseni ngo2 kusho ukuthi o2 ntambama. Ntambama. Bazodoba lokho kwantambama. Lokho kwantambama. Kusho ukuthi ke bahlale la ngo2 badoba o2 3 or 4 5 6 quarter to 7 wase same night bakhuphuka ke lapha bafika phezulu ayisekho. Yes, imoto le uthi lo mfana lo basebenza naye lo mfana baku department eyodwa emngeni water. Uthi ke lo mfana lo wayeshiya u2000. Mangimbuza mina ukuthi awu inhloso yakhe ukushiya u2000 kumuntu ombona ephuzile kwakuyini na? Uthi hayi ngangimazi ukuthi ngeke ayithathe. Hayi ke ama cellphone alapha amateki abizayo ale moto ayikho into yathathwa ngaphandle kwa2000 lo wawushoyo. Imoto le abahamba ngayo mabesuka ekhaya ekabani umngani lo ahamba naye lo abasebenza naye babili kwaka abangani ababili nengane eyodwa nomfowethu naye wafika nengane eyodwa naye futhi abantu abawu5 la abantu abawu5 umfowethu yakhe imoto nje uyishiya ekhaya ngoba vele umuntu oyidlelayo akayithiwe ngayithinta imoto mephu. Okay, amaphoyisa ulwazi alithola kumngani lukhona oluphathekayo khona into ethintekayo. Amaphoyisa anamhlanje athanda ukuba inkinga ngoba ngeke ulitshele iphoyisa noma wena kukhona information onayo lijika liyokhuluma kuloya muntu khona nje information esake salitshela yona hayi sathi siza lo muntu wayesesho ukuthi hayi mengitshelile amaphoyisa ukuthi eyisaxakeka ukuthi kanti amaphoyisa asebenza kanjani ngoba phela umhlahlandlela kuye kube umphakathi ohlahla indlela ukuthi hayi siyasola lapha ngoba yana lo mfana kithi ubezothola imadlana ngoba bese resignile emsebenzini base bethi ke bazomnikeza leyo mali ababezomnika yona ngoba ube neposition engconywana lapha kunalo mfana ngokuguquka kwezinto kabelungu bemncenga bathi hayi sawuyeka manje yeke indaba yokuthi ushiye umsebenzi buyele emsebenzini uzobuyela the same grade uqhubeke nokusebenza kusuka lapho ke kwasuka lapho ke ukuthi ke abuyeleke emsebenzini manje kwakhona lokho kunuka kwentuthu ukushunqa kwentuthu ukuthi hawu lo muntu ke useyabuya futhi manje noma ngeke angiyena umuntu oyisangoma ongasho ukuthi ubani umbulele ngoba ke kubenzima kakhulu ukuthi uthi umuntu ubule ubani makusekuvela ukuthi ke kubenzima futhi nokuxolisa. Yes Engikubekayo nje sisenkungwini siyadwanguza uthi ngoba ithi inkulumo lo mngane amthathe khaweza naye la basebenza enkampanini eyodwa kwamngeni wodwa mabesebenza kwamngeni wodwa lo wakini useke wasikaza ukuhamba base beyamncenga belungu bemncenga bathi hayi ndoda usebenza kahle yini inkinga yakho lo usebenza
kule department basebenza nayo le department igrade yalo wakithi inkulu kunalo okay I succession plan mhlambe ukuthi ikhona inkomba yini ukuthi ubani obezongena kule position uma lo wakini ehamba ikhona into enjalo noma ngeke ngicacise ngoba angisebenzi nabo angikaze ngisebenze kodwa kuthe ngokwenzeka lokhu sengiwafaka ngitshela umseshi owephethe icala hayi umseshi angathi wathi lapha nabelungu sebemasebelanda umlungu ozosebenza ozothatha iposition yalo wakithi akuseyena lo ngoba kwakukhona ukuthi mhlambe ngahle kubuyena othathayo lo ngobuyena kade emlandela eduze okay all right okay no angifuni siyongena ngale kakhulu lazi kodwa ke sengiyayibonga ukuthi lo uke waba umuntu onukeka ukuthi engayithatha iposition yalo wakini okay all right okay isikhathi abese sisebenza emsebenzini cishe kweminyaka emingaki ube neminyaka mhlambe 27 years 27 years wena 27 unengane engaki ba 5 umama wayo wengane lo uyena yedwa okay ingane yilezi kuphela zikhe ezinye ingane ayikhona intombazane eyodwa ngaphandle iyaziwe ekhaya okay all right 27 years impilo emva kokuthi edukile kuze kwemanje injani impilo ekhaya ngathi imina engithwele yonke into ngithenga amathikithi sifaka igrosa yonke nje into iwele emahlombami mina engibabhekelelayo yonke nje into ukuthi badleni yini eshodi indodakazi yakhe endala bekufanele ukuthi iye university yaphasa kahle kodwa manje ishayekile ukuthi nangu noNesfas nawo ubuye ungakhokhi kahle izolamba ngase ngithi kayiqale kahle unyaka ozayo ikwazi ukuthi iqhubeke iye khona bangaka basafunda ama class amancane nangu 20 bathathu khona okunye okusele kuyintombazane nomfana use high school kumfana intombazane yona besekufanele ukuthi iwele phesheya phase kahle futhi lo mdala intombazane siqedile so ke manje zimisile nje manifika lapha emsebenzini kukhona senike nafika nacela bathini ingqinamba yikuphi njoba ngasaholwa ngenzeki luthi ithini lapha emsebenzini manifika emsebenzini wakhe inyanga yonke besiyembili sidikida lento ngoba bekuwukuthi bathu 10 years umuntu mayidukile nje engatholakali ukuthi washonaphi yes akhuluma nemantshi imantshi yangimisa athi ngimama sonto amabili ngabuyela esontweni lesibili yathi ngibuye esontweni lesine ngabuyela yayisithi emsebenzini bagcine bethi abayikhiphi imali umuntu engavelile bagcine betheni manje bagcine bathe emsebenzini bafuna balinde incwadi yasenkantolo inkantolo ezobatshela ukuthi abayikhiphe imali kodwa kunzima ukuthi bayikhiphe imali kungekho kwa proof yokuthi lo muntu akasekho emhlabeni kuyilokho okay babuye bathi angolokho ngivela ngizobheka ukuthi baqhubha kanjani kuni process abasazoqhubeka nayo bazame uma ukuthi ngiya ngaseHawiki ngivele enkantolo ngibabuza ukuthi balaphi neprocess lokho nje kuphela u10 years lona ufunda ubani lo grade 3 kusho ukuthi ke mayizolinda u10 years ngobenza ugrade 3 nje bese qedwe matric kube kudliwa ini kunzima
qhuba naye nemoto yakhe egarage ihleli yintsha sha phela battery kufuneka iservice ngoba phela kubuya amabhasi angahambi la ndingathi ngithatha ingane ngizise esikoleni yabona nje koyona imoto yasidliwa kwasiza yona indodakazi yakhe yayikhokhela indodakazi yakhe uqalo umshanakhe yakho ku 80,000 ukuze ukuthi iphume ikhululeka ayakhululeka zimi sentameni. Okay, South Africa mhlawumbe into manje siyibhekile ukuthi ke sifuna ulwazi abantu bazosicobelela ngolwazi ukuthi bakhona abangavela engawabona ukhona onolwazi nje olungaze lusilekelele kule ndaba. Kodwa ke nje umanka njengamanje ukuthi siya kanjani phambili kwenza kusifika kanjani ko presumption of death sithole lezo ncwadi lezo uma kuthiwa u10 years uma kuthiwa u5 years so ulinda kanjani u5 years esimweni esinjengalesi ikuphi okunye mhlambe inkantolo engakudinga ikuphi okunye mhlambe abameli abangakudinga ukuze kwakhe lento iyenzeke ukuze lezi ingane lezi zikwazi ukuthi impilo yazo iqhubeke nakuba ubabwazo engasekho ngoba sesicishe manje sivume ukuthi cha ubaba wengane akasekho kungakaveli lokho bekuke kwenzeke ukuthi ashabalala ngabe khona ekhaya engabuyi usuku insuku embili ibikhona into ecifana nayo cha ibingekho bengalali nje ngaphandle ngisho ukuthi uhambe nayo imoto wafika waphuza la ekhona bengifonela kuthiwa mami nephuthuma uzolanda ubaba mini sesimphucukhiye uphuzile kubilokho ngifike ngimthathe ngibuye naye ulala ngaphandle cha bekungekho ngoba nami ngaba nethemba ukuthi hayi uzobuya mangikhipha le yakhe imoto nginikeza umfana ukuthi uzobuya noma kanjani kwaze kwahlwa kwabinga kusasa akabuyi ngabona ukuthi asho ukuthi khona okwenzekileke mangabe ngabuyi. Okay, sizosuka la siyobheka la kwatholakala khona imoto sibuye nje leyo ndawo leyo sizama ukuhlanganisa lama visuals ukuze abantu bebone into ephelele kodwa ke siyamthemba uNkulunkulu kuyo yonke lento esiyenzekile siyamthemba uNkulunkulu uyena vele waziye uyena wesiqalo uyena wesiphetho namanje kusazoba njalo kubhlungu kunjalo isombululo sizovela nayo ilokho engakusho emndenini owankubani. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga mama nimisibindi uNkulunkulu uzosisiza. South Africa sisuka edanyini lokuqala size edamini lesibili mhlambe lamadamu mawungathi uyabheka ashiyana mhlambe ngaba yikilometer mhlambe ngeke kube yikilometer ukusuka kuleli adamu esize kulona ebisuka kulona sizala into ke ecacayo negqamayo ukuthi lamadamu ashiyana nje kancane mawubuka indlela noma labe sihamba khona ukusuka labe sikhona sizela kuhambeka kanzima sihamba ngalezi imoto ezithe ukuphakama ke esihamba ngaso kodwa uyayizwa inkulumo ithi yena imoto ayihamba ngayo eyomngani wakhe kwakuyimoto eyipholo mangake ngithi ke asambe singene lade sinyuka khona nalemsaho bedlula kuyona nala lezi ngedle besihamba kuzona bese uyibuza ukuthi imoto eyipholo izohamba ibanga elide kangaka ngoba ibanga elide lona uma uhamba ngepholo kodwa kuyibanga elifishane uma uhamba nje ukhululekile ungajahile bese ke kuthiwa imoto yagcina iphelelela ificakale kule ndawo ilunguze la imoto eyipholo indawo ayikho kahle ihamba umuntu obevele esele ngale kuthiwa ayi ubedlela amanzi amponjwana ubeyiqhubela imbuzi yakhe yedwa sisho njalo ngesintu ukuqhuba imbuzi yakho wedwa sokuhloniphisa ukuthi umuntu udakiwe akushiwo umuntu mayemdala ukuthi udakiwe uyayothi uqhuba imbuzi yakhe yedwa ilokho okusolisa nje kufike kube yilokho ukuthi ifike kanjani ipholo la kulinda sikuyona kodwa ke ngoba sibona abaphenyi singabantu nje bakaNkuluNkulu asizukufika lapho mhlambe mfowethu
ayukahle ukahle awusithathe ke sekula nifica imoto unpackele nje nifica imoto nani la imoto imi kanjani lana ke sukwini lesibili ke kusho ukuthi sekuyisonto ke manje ulahleke ngomgqibelo mhla ka4 ngesonto ngavuka ke ngahlwaya lonke ukhalo leli ngayibona imoto le mangifika emotweni imoto igaxele ivulile isivala saka right sa driver la khona ijacket yakhe khona ibhodlela lekade lidla lesiminof so ke manje kwangitshela ke mina ukuthi hayi le moto le akucaci kahle endaweni ehambe kuyona ukuthi ibe driver umuntu othintile amanzi ambonjwana kwangitshela ukuthi nje ibe driver umuntu okade evele sengqondweni hayi ke mayifika futhi nokugaxela kukhombisa ukuthi igaxele ngoba igaxele ngempela igaxele nje kanti ishaya ama hazard kusukela izolo ngo9 kuzothi ngo9 ekseni still isishawukhiye kanye yaduma akwangafanele kwakufanele okungenani ikhikhwe or ibattery flat ngoba umlungu uyasho ukuthi wayibona ngo9 imoto ukuze sithole isiqiniseko sako ukuthi u9 manje kusho ukuthi ke yebe insolo zikhona ukuthi akukhona nje ukuthize mhlawumbe wasocongwa wafakwa khona la edamini mhlawumbe wasocongwa wathathwa ogqitshwa kwenye indawo thina sifuna la mhlawumbe sifuna nje izeleze le ndawo yakini inazo inigameko zokuthi kusocongwa abantu bephoswe emfuleni besocongwa abantu beqhitshwe indawo enazo lezo zinto nje indawo nje yonke ayinazo impela ngoba emasontweni amabili nje lapha ngizokukhombisa masesihamba sithole elinye ibhungu belibulele balibhekisa phansi la laqhitshwa kodwa makutholakala futhi ungathi akulona elala akulona elinye lahlekile ndatholakala la kakhumalo khona phezulu le ngasemathangeni nakhona alikatholakala kuze kube manje isonto lesithathu lahlekile sasifuna nabo-ke nabo bedukile-ke nami ngizitshela ukuthi hayi sekuyena lo haya kuyena uhlobo lwabantu makuthiwa badukile bayatholakala kusuke ngabantu besilisa abantu besifazane abasuke bebulewe munye wesifazane abesilisa bonke la besabatholile mhlawumbe bala kade bengibiza amaphoyisa mhlawumbe bala ko10 ha abantu abanye bathola esikhathini esingakanani mhlambe 4 months kulahlekelo wakithi hayi belengigqigqa emakhasini nje abanye bathola la khona indawo mobushona ngaseBoston uyazi ngiyakwazi mobushona ngaseBoston emahlathini lapho abanye batholakala lapho nje ezimbili kutholakale osemncane umfana osemncane uma betholakala sebo bengakonakali bakhona batholakala bengakonakali mhlawumbe usazukwazi ukuthi mhlawumbe uciwe mhlawumbe nje utholakala kwabo isimo sedumbu suke senjani ayi basuke sebethola sebonakala ungeke usasho ukuthi uciyiwe o kwenzeke njani kuyena ngoba inganyana le abathi yatholakala ngathi khona amaphatha ethathiwe kuyona yazi akuyona into engengayizwa eningi kulendaba mhlawumbe beayireporteke kahle lezi indaba zala ziyathola ukuthi zireporteke lezi indaba eshaqisa kanje noma kuba into nje senaze nayijwayele endaweni ukuthi hayi vele ko mainstream media emaphepheni izinto ezitholakalayo noma kuma radio ziyatholakala ngoba ngiyayiqapha lezi zinto kodwa akukuningi le ndawo akaze ngiyizwele ukungcola noma kungasondelene na angisho ukuthi bakureport gcina ngokureport emaphoyiseni kuphela singazike ukuthi amaphoyisa alithathe mgamanga kanani udaba balifake kwabezindaba ngoba uma uthi manje umfowethu lodukile unyaka ma uthi sekunabantu ekuthiwa babalelwa ko10 inamba enkulu kakhulu leyo enyakeni owodwa inamba enkulu kakhulu ukuthi kungathiwa endaweni le uthelena futhi private le kulezi indawo nje ezisondelene indawo inamba enkulu kakhulu yabantu mhlambe ke masuka lapho sesifuna ukubheka ngokwesintu nenza njani ke ekhaya njoba elokhu edukile ikuphi enikwenzayo
Unjani? Ngifuna ukuthini? Ngifuna angithi makushoniwe, makushone normal. Sizolindela bese siyongcwaba, siqeda ukungcwaba, bese ke senze imisebenzi siyamkhuphula. Uma kunjena nje base kuphela unyaka, nina yini nikwenzayo? Kukhuni kuyithi ukuthi singenzani ngoba ngeke silikhombe ithuna lakhe ngoba mhlambe lo muntu angaqhamuka manje qhamuke sesiyacamangela nje ukuthi uma sithi umuntu uhambile kuye kube mnandi lokho ngoba suke sesilahlile ithemba ukuthi hayi simfihlela zonke izinto zakhe sozenza la kubukhuni ngisho ukwenzani kulezi zinto makunje anikwazi ngisho ukwenzani awukwazi ngisho ukwenzani ngeke uzowenze lutho anikwazi abafuna ukwenza amahlamba abo bavimbekile phela umndeni owodwa abafuna ukuletha umakoti belethe izinto zabo uvimbekile ngoba ngeke umuntu wemukela ngembuzi ngeke nje uchithi anikwazi nakwenza imicimbi ekhaya lutho kuvalekile nje wonke umuntu kusho ukuthi ke mhlambe olunye usizo sesifisa kubantu base South Africa ukuthi abazi kangcono ngesintu ukuthi umuntu mayishone mas asingasho ukuthi mayishonile mayidukile nje kanje kodwa sinazo insolo zokuthi useshonile la ikhona iliphi isiko esililandelayo ukuthi afihlwe ufihlwa kanjani ihlahla simlanda ngehlahla simlanda phi ngehlahla silibeka phi lelo hlahla bese kuthi ke emva konyaka mase sifuna ukwenza ihlambo silenza kanjani ihlambo lakhe umuntu esingamazi ukuthi ukuziphi intaba uma kuthiwa siyangcwaba senza isingathuna kushuthi ke singcwaba into engekho senza kanjani yini esifaka ethuneni mhlambe lolo lwazi manje sesidinga kubantu base South Africa besilekelele ukuze sikwazi ukuhamba lo mgudu nathi ukuthi cha ngoba owakithi siyabona ithambo lakithi asilithuli kodwa singenza isiko elithi okay mhlambe ilokho esikudingayo emphakathini yes okunye ke esicelayo ukuthi ke ngalanga semthethweni sithole ummeli ngoba ngiyacabanga ukuthi abalolo dinga ummeli ozokwazi ukuthi ahlanganisele kahle inkulumo ezohamba enkantolo isuke enkantolo bese iya emsebenzini la besebenza khona ngoba enye into lo muntu bese zo retire vele bese ke wasikaza maze nithi ube no 27 years ubese vele sekumuntu osendleleni othi uyahamba basebemcela belunge khona lakhe ukuthi akathi ukuhlala kancane manje sekuthi isicelo ukuthi umuntu ongasenzela izincwadi ezizoncoma ze recommend ukuthi ke presumed death or no presumed death kodwa imali zakhe mhlambe zidedelwe ukuze impilo iqhubeke angithi zonke lezi zinto futhi zenziwa nge-death certificate. Death certificate ke sizoyithola uma ukuthi ke sithole ummeli ozokwazi ukuthi asihambisele ngalolu hlelo asibhalele zonke lezi zinto ukuze simukeleke enkantolo mhlambe bese ziyomukeleka emsebenzini wakhe. Mhlambe yilokho engathi siyacela ngaphandle mawukhona okunye mfowethu ofuna ukuthi ukubeka ngaphezulu. Usubekile usushayile impela ngoba impilo ibukhuni kwasetshe nje kuba kunje izingane umndeni omkhulu umndeni wakhe nami nginowami umndeni kufanele ngibambe ngala ngidedele ngala ubone nje ukuthi ingane iyafika ithi we baba angisayazi eKentucky emini nje ungitshele lokho wathi nje we baba angisayazi into eKentucky ingane beyiphila kahle beyiphila kahle ingane zakhe manje kubukhuni ke nje kubukhuni impela nasephumela asebenza amaphoyisa ngeke utshele iphoyisa ukuthi lenzeni ngeke awulitsheli nje noma kukhona okusolayo uthi la kukhona lisuke likubuza ukuthi uyamuza umuntu lo othe uyasola usethi usuhamba uthi mina manje kube ukhiyeke wento. Okay, asibonge South Africa siyathemba ukuthi ngoba lishonela namhlanje nizothi nibuka njengoba besicelile uNkulunkulu ma ukuvula kwethu ngumthandazo sithi sicela ukuthi umsebenzi siswenzile sawubeka phezulu kwetafula awubonayo kuba umuntu okwaziyo ukuthatha izinqumo kuba umuntu ozosichaza ukuthi hayi asambe nganansi imigudu kwenze ukuthi ke kudedeleke zonke izinto impilo iqhubeke ekhaya. Asibonge kakhulu South Africa, sibonge ukuthi ke i-channel niyayisupporta niqhubeke nokuyisupporta izokwazi ukuthi ilekelele abantu abaningi eSouth Africa. Ngiyabonga kakhulu. I thank you. Nami ngiyabongela kakhulu ukuthi nithole leli thuba nizosibukela. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.